ithuba elingiphe lona elisiphe lona singama-artist ngoba lokhu bengengikwenze ngingedwa. Ngibonga kakhulu i-support evela ama-artist amanye, ngibonga kakhulu i-support evela kini. Mphakathi wasePhongolo naze nasenza abantu, mphakathi waseZululand naze nasenza abantu, mphakathi wase-South Africa naze nalibamba iqhaza entweni enhle. Kuyinto engaphiwe ukuthi incimbi emihle kanje siye sibone emadolobheni amakhulu. Amadolobha amakhulu-ke asuke ehlanganisa abantu abaningi. So mawukhanda i-event khona kunama-chance amaningi ukuthi kube nomcimbi ofana nalo. Nganenza kwethu kusemakhaya la idolobhana nje elincane eliseceleni-ke nokho. Ukusuka khona usuke khona uze la usho likhulu. Ngiyabonga kakhulu bafowethu i-support yenu anibanciyane neze neze. Angibonga kakhulu kubantu abahamba iqhaza ukuthi ningazi nalawo Phongolo bangaze basentsula. Asiliphutha-ke lokho. Kulo msakazo ukhozi futhi kunabasakazi abahamba elikhulu iqhaza. Abanye babo naba la uZimdola kanye nomnumzane uMaciwane. Ngibonga kakhulu uqhaza oluvele nxazonke. Ngenxa yesikhathi ngizocela ukuthi ngingahlukanisi ngabanye kodwa nje ngiyabonga i-support elisiphe yona bosomabhizinisi abavelele kanye nemikhandlu nabo bonke abantu abathe babamba iqhaza abanama-position ahlonishwayo ngokuvotelwa. Siyabonga kakhulu ikhuluza kithi naze nanimele izwe ngeqiniso. Njengoba sengichazile angenza kahle ngifuna ukuvotela. Sisakhuluma nje sisakhuluma. I'm just telling you, I'm so cool, man. So I'm trying to 5 minutes long.